Sibonge njengenkulu ophinda kumphatha ohlelo. Sibingelele ngokukhulu ukuhlonipha inkosi yesizwe uMageba wena kaNdaba. Nkosi yohlala. Sibingelele enduneni zonke zakwamandlakazi. Sibingelele kumabutho. Sibingelele ozakwethu engama nabo beholwa umacingwane. Nyanda eMkhondo. Wena wasengunyameni Ndabezitha. Ubaba umchumi ophinda ubungqongqoshe wezamanzi la kwelakithi eNingizimu Afrika. uNomagugu Simelane Magutshwa ungqongqoshe wezempilo. Sesizwile ukuthi hayi usulethe nomtholampilo eduze. Sibingelele kuholi bonke ukaKhongolose nealliance yonke, ubuholi beSANCO, ubuholi be-SACP okhona nekhosathu. Akukho oluningi esizolusho thina njenganobuholi bukaKhongolose la kusifundazwe KwaZulu-Natal. Lolu hambo lethu liqale ngokuthi sizobika enkosini uhlelo oluzozwenzeka kwaCeza lesasigubha khona umlando wesilo uMamongo uDlothovu isilo uDinizulu. Asizokusho konke okwenzeka kwaCeza, umcimbi wahamba kahle kakhulu, kwaba impumelelo. Ngizokhomenta ngako mase ngiqeda ukuthi kusho ukuthini ngeSizulu, ngoba thina ke esizihlupha ukufunda umlando nokuthi ilembe labe kha kanjani lobukhosi bakithi obubukhosi bamaqhawe. Sabe seke sijabula uma ngaba sibona uNdabezitha esivulela inkosi yesizwe sokukhongolose ebukhosini bakhe esizweni sakhe. Saziva sifudumele, samese sabona ukuthi ufuna siyibonge inkosi nesebenza nabo ngoba inkosi ngabantu. Samese sisho ukuthi ngoba nenduna futhi azikhona ngaleyo mini, sabona kubaziyeke konke elazikwenza zezakithi sokukhongolose. Sabona ukuthi ufuna sibe nako esizibonga ngako. Sathi ke angeke bakholwe oNdlunkulu, ngeke bakholwe amakhosikazi wazwinduna ukuthi bezikade ezizobona abantu abakhulu zifike zishwili zangezandla zibheke phansi. Samese sisho ukuthi ke sibuye futhi sizoqinisekisa ukuthi esikhona la. Ngakho ke iloko besekulethile namuhla. Engicabanga uma sesiqeda ukukhuluma sonke somese sihambe siyokubona ngamehlo ukuthi naku induna esiziphathele kona. UNdunankulu ukubiza ngesobho. Kodwa ke lisaphila nesobho kwamanje. So silibona liphila. Saphinde futhi saxoxa nomdidili wamabutho wamese washo ukuthi umfaniswano wamabutho awugqokayo, amabutho kaMandlakazi anomfaniswano ngoba ayibutho elikhulu. Sizwe sakaMandlakazi isizwe esikhulu kakhulu la KwaZulu-Natal. La kwaNongoma nje kuphela kumawadi. La kwaNongoma nje kuphela kumawadi awu-23. Siqoqobela amawadi awu-15 wonke. Kusho ukuthi kahle kahle uNongoma wakaMandlakazi. Asigcini la siphinde siqaphakele nasemkhanyakude. Nasemkhanyakude siphethe. Siyaqaphakela lapho sikhulu kakhulu. Isizwe esikhulu ngoba ngathi mangaba sengithola idatha lapha kwaCopt yenduna zakho Nkosi yesizwe ngathi kanti ngiyifake inkingene ngaka. Kanti phela mina zako 15 20. Hey, ngiyifonele lezi zakaCopt amanye nginika i-email ngithi mina hayi ngithe ngifuna uMandlakazi induna nje kuphela zakaMandlakazi. Sangaka ngoku izisona impela ke lezo. Ngafonela uGugu ngazifaka emgilini. Ethi mina inkosi nje madoda sedlule ekhulwini. Azivamanga amaziningi ziba ko 20.
right thwayekele inkosi inenduna impela bona likhulu ayisikhulu lesizwe isizwe esikhulu then ke sizethe lokho kodwa ngoba futhi ke singene emhlabeni wenkosi sihamba njengathi singene kwaMtolo umzumfokazana onjengami kusesizwe siwaphethe amaguqa amabili okungena nje ukuthi singene then ke namabutho nawo siwaphathele umfaniswano ongamakhulu amathathu ukuthi baliphume ibutho la Mandlakazi libonakala bayi lifikile kodwa ke esikujabulelayo esengikufundile la kaMandlakazi ngoba ngize kwesibili ngizohlangana nenduna namabutho khona ngiqaphelayo kufuna ngiqhakambise engathi ngisizwe nikuthandayo kwezinye indawo uthi uyafika kube khona abantu abavimbayo abaphikishayo abantu bazokwenzekani kwenzekeni hayi kaMandlakazi engathi philekile ngoba isizwe esithuthukayo isizwe sithanda ukuthula abatshali izimali abayi lapho ngekho khona ukuthula into enhle ayihambelani nokungcola ngoba manje ngithanda ukuthula nginibona nisizwe sizophumelela sithuthuke ngokukhulu ukusheshsha ngoba niyakuthanda ukuthula kodwa ke phela ngeke nginiyeke seniphambi kwami ngaba ngenzi iphutha kuyovotwa ngoba senila ngeke awuxolele wena kandaba osiwe awuxolele ngingagxoshwa la ngilithule house uthi inkosi ibeka phambi kwabantu bayo ayavota ngomhla ka-20 uthule unopumgqugquzeli wokhetho and into emnandi kalolu khetho lumnandi ngento eyi-1 ukhetho ziningi kakhulu iy'nhlangano zila ko-50 amakhulu amahlanu kuya ziningi phela eziningi-ke zenza into ekuthiwa ama-premier candidate zonke zinama-presidential candidate inhlangano kodwa nje bese kube khona ezenza ama-premier candidate yabo manje ngikhuluma nenye insizwa ithi kunenhlangano yale KZN i-contest wonke ama-province i-contest national kodwa inayo i-presidential candidate ngithi nokuthina ithi qhele igama hawu ngikhumbule namankaze ngibeke ngikhuluma ngo ithi futhi uphila candidate uKwaZulu Natal kuphela kusho ukuthi iyazazi ukuthi eyakwaZulu Natal izowina only KwaZulu Natal manje idlalelani ngabantu ithi abayivotele ngizulu phathiswa waye umuntu ezokuthi ivoti lakhe avotele umuntu osazi ingakaqali ukuthi ngeke ngiphathiswe ufuna nje ukudlala ngamavoti abantu azuliphathiswa kodwa uyazi kodwa ufuna ukuvotela inkinga lento ama-political parties hayi mina i-ANC mengakithi asiconteste kodwa yazi bayizuliphathiswe ngiyatshela bayi afele siyeke ukucontesta bafowethu futhi masazi basizophatha egoli asizophathe sicontestelani sizophatha futhi avele siyeke seka abantu abazophatha kodwa ke futhi okunye sebahambele kakhulu indawo zamakhosi ngicabanga ngibona laba abaku-TikTok bangibona ne-Facebook ikhona into ebingiphathe kakhulu ngala ngenxa la kuphethe abanye abantu uvula ufika amakhosi ekhalaza ngentuthuko ekhalaza ngalo hawu laba abahleli bethi bona bayahlonipha ubukhosi amakhosi ekhala ngentuthuko phokani bayahlonipha afuna ufike famba mangifika la ethi sivuka bethi abantu hawu thina Ntolo asifuni lutho sesinako konke ngoba siphethwe abantu abayihloniphayo kuba buhlonipha kanjani ingabi nampendulo kodwa ke angizusho bahamba lovotela ukhongolose ngoba vele abanye banamaqembu abo ngizonicela nje ukuthi nenze into eyodwa buthola kaMandlakazi nduna za kaMandlakazi yabona lapha eBhuleni kunama club ebhola amaningi
kodwa kunama club amathathu ekuthiwa iSundowns, iKaizer Chiefs, iOrlando Pirates. Kunento ekuthiwa ileague, kunento ekuthiwa iteki, ama knockout, ngabo MTN 8, all lawo makhaphu lawo. Uma ngabe kudlalwa lawo makhaphu kuyepredict ukuthi ngenzeka kuwin iChiefs, iPirates okanye iSundowns. Kodwa abanye basuke bayakhala. Mase kufika entambeni abazofika entambeni. Kodwa bazobanga umsindo makusayi last 32. Bawubanga umsindo makusayi last 16. Bayibanga umsindo masoka ama quarter finals. Bawubanga umsindo masoka ama semi finals. Mase kuyifinal abasekho bonke seku any of these two, of these three. Now into engicela kunina ke njengananthi okay na ke politics ke kunjalo. Maqala kuyotha ama manifesto kusoke kusawu last 32. March, April or last 16. Manje siku semi final manje. Kuzoba le final ngumi. Ningafani ke nalabantu abasupporta lamaqembu ebhola amancane. Ukuthi mangaba sekuphakanyiswa icup bakhale sikanandi. Ni support enibaziyo ukuthi laba bayawina. Ukwenzela ukuthi base kuphakanyiswa icup ngomhla ka 30 May. Siphakamise sonke sijabule sonke. Ngathi mhlawumbe buya kaMandlakazi wangizobuya ngifike ihlathe inkenile kanti usupporte iclub oyaziyo vele ihleli ishawa hayi ngokuze ungayazi uyayazi yashawa ngo94 yazama ngo99 yasha yazama 2004 yashawa yaphuluka naloko ebekuphethe omncane hayi chief yashawa ngo2004 ihleli uzoyazi isivubeko umzimba wakho usudumbe wonke awukeke for the first time ukushintsha ivoti lakho ukubeke lezo nakuthiwa kuphakathi icup uke nawe iphakamise sifike isihlathi uvela lelo mhlathi sihleka sonke yiloko nje ngizokucela. Siyabonga ukuthi abaningi babekhona kulomcimbi wakaMandlakazi. Ngifonelwe insizwa esehostela eThokoza angifonela futhi yasho ukuthi yona ilungu leIFP inamba yami ithi ithole kule statement esizikhiphayo ibona inombolo yami yangifonela lensizwa ithi kunjani dlangamandla bese sichazeke izichazi lesithayi ubona lo mlilo kaMandlakazi hayi ushisa ikhotha kodwa yabona nje mina njengebutho ngiyasho ukuthi yabona wakuthiwa kusakhona ilembe hayi uduma wayizophatha ibutho ilembe lalithanda iqhawe lalithanda indoda lesibili lalingayifuni ifokofokwana lensizwe le lalifuna umuntu onesibindi ombona lo nesibindi senkomo vele kusho lo muntu ukuthi naye angifuni ukukhuluma ngoba lento isakhulumisa kodwa ngiyabuza hayi ukuthi angikuzwile ngiyakuzwa ukuthi usho umlando ukuthi lesizwe sakaZulu sakhiwa ngobuqhawe asiwafuna amafaka ukhombisa ukuthanda ubivaka kusho phambi kwakho ubivaka abantu balahla ithemba akho ukuthi ngikushoyo ngisho nje into engangifonela insizwa isho umbono wayo isho nokuthi futhi ayilo iqembu lami kodwa njengomZulu isho umbono wayo uba kuthiwa kusaphilile hayi lensizwa le bezothola usufanele ukuliphatha ibutho isibindo naso esebhubisi umuntu esibindi sebhubisi. Siyabonga Nkosi yesizwe ukuthi usamukele endaweni yakho sibonge nabantu bakho ukuthi banokuthula. Sicela sikusebenzele ngako konke isikhathi ukuthi uma sisebenza sikusebenzele ukuthula ngoba thina abasopolitiki enye into esiyenzayo erongo kakhulu sifike sixabanisa abantu sihambe seParliament sidla amakhekhe sonke sidla ama dessert sihleke sonke eParliament sibaqhathi abantu sibaqedile lemazansi babulala nabantu baqedana kodwa thina mase sifike eParliament sihlale etafuleni elilodwa sihleke sonke sihlale emahotela sihambe ngamabhano ayodwa yabo that's inkinga nje esibhekene nayo
ukuthi funa sikusebenzele ngako konke ukuthula ukuthi kube nokuthula ukwenzela ukuthi abantu bakithi bathuthuke. Ngingaqinisekisa Nkosi isizwe ukuthi njengokhongolose la kwaZulu Natal osezophatha lesifundazwe sakithi ngoba sophatha lesifundazwe sakithi. Asisiphatha ngoba abantu besithanda bengaboni. Sophatha ngoba abantu bakithi bayakwazi ukukhathanisa ukuthi lo hulumeni kakhongolose akuyena oqala uhulumeni okhona. Babehlezi bekhona kudala uhulumeni. Kodwa lo bayakwazi ukukhomba wenze lokhu nalokhu nalokhu usaqhubeka wenza lokhu nalokhu. Bayakwazi ukuthi kule ekhaya une intervention yenyanga nenyanga engenala. Une xhaso lingena la ekhaya. Ngokuba nethemba ngoba bakwazi ukukhathanisa uhulumeni wakhongolose. Bakwazi ukukhathanisa ka 2004 to 2009. Bakwazi ukukhathanisa ka 2004 1999. Bakwazi ukukhathanisa ka 1999 to 1994. Bakwazi nokukhathanisa ka 1994 to 1977. Bana kwaZulu Natal. Bana uhulumeni abathatha babaqhathanisayo. Baqhathanisa uhulumeni wakwaZulu. Uthi wenzani? Baqhathanisa uhulumeni wa 1994 to 2004. Baqhathanise lo bese babheke bathi hayi. Hambile igxathu lensizwe. Yiko beqhubeka beyithemba unyaka nonyaka. Yiko futhi mawuhamba kwaZulu Natal indawo ezigakaze zithinta ukhongolose uyazibona ngisho ngeke. Akaza phatha ukhongolose. Uyibona ithuthukile ukuthi hayi akaza phatha. Mawuthi uyehla ushaya emazantsi ubone ukuthi kuthuthuka kuyaphezulu ukuthi kuphethe isandla sikakhongolose. Yiki